Baba ngiyahluleka uma ngabe ngingedwa. Ngiyahluleka uma ngabe ngingedwa. Yingakho sincike kuwena, yingakho sazi ukuthi wena masibalekela kuwena ungumbhoshongo oqinileyo. Asiyosuswa ilutho kuwena. Athi Romans 8 yini yasihlukanisa nothando lukaKristu. Athi ngabe ukugula, athi ngabe ukucindezelwa, athi ngabe ukuhluphe, akukho nokodwa okuyosihlukanisa nothando lukaKristu. Joyous celebration ekade yithi sengiyacela mina Nkosi. Imzuzu ke emhlanu emva kwehora leshumi ekuseni sokhubukele eshilo ke manje siyothandaza, siyonyakazisa izinto. Nawe lapha ekhaya makhona into esenhlizweni yakho oyaziyo ukuthi idinga uNkulunkulu kuphela. Sona sikhathi lesi sokuzilahla, sokuzijuba, sokukhala kuJehova. Kodwa ngiyazi ukuthi basakhona abanye abasafuna ukuthi size ukuthi bona yini le abafisa sinyuke nabo. Asibadedele ngaphambi kokuthi singene ezwini lenkosi noProfeti Ungithi. Shilo. Amen, amen. Sisizane lembokazi. Ngiyacela ngikhuphukele Shilo. Cela ukhulekiswa Nkosi yami. Umfowethu onedimondo okutshwala, hey uyaphuza. Akakwazi nokulawuleka noma sekhuze alulamiswe akakhuzeke. Amen. Amen. Bonani basakazo Khosini, igama lami ngusithabile ngwakhanyile ngokuhlala ngila eGoli. Ngithi nje ngicela amasenikhuphukwane eShilo ngifeni nikhuphukele obomncane abawu2 abagulayo obomncane bami balapha enhloshana ngenhla kwaMalale Veva. Ngithi nje sathemba uyena uJehova unjalo nomalo naye engathi ngaba ngcono bese ngikhuphukana bonke nje umndeni wami nifeni ubeke. Amen. Shilo noma mzane lembokazi. Mamzanele ngicela uma senikhuphukele Shilo khuphuke noma wengane zami laphana ayishi ekuseni nje mangivuka uyangifonela lapho uyakhala uthi ingalo yakhe iyakhumuka ngathi yawa, ngathi yahlukana naye. Even nasemsebenzini akusebenzeki ngoba isona sandla sisebenzisayo kodwa sisebenza. Ngicela ningikhulekise Shilo. Ngiyabonga baba amantombazane umuntu baduka danko. Mamuzane lembokazi. Ngicela ukuthi manikhuphuke Shilo nikhuphuke nami. Umndeni wami awuzwani wonke nambokazi. Kulesimo engiso nje bengasebenzi kunzima kakhulu mambokazi. Nengane ezo3 engazi ukuthi namhlanje kuyiSunday sizolala sidleni. Ngicela umkhuleko ukuthi ngithole umsebenzi mamzanele. Konke kungihambele kahle. Ngibe namandla okuhlanganisa lo mndeni. Ngiyacela mambokazi ngoba uma ungasebenzi uvela ubonakale ngento engasilutho. Ngiyabonga. Ngiyabingelela ekseni eShilo. Sisakhuphukele eShilo. Ngithanda ukubonga abazalwane emndenini waseShilo. Ngike ngacela umsebenzi ngeviki eliphelile. Hallelujah. NgoLwesihlanu babe bangifonela bathi nawo umsebenzi. Kusasa nje ngiyaqala emsebenzini. Ngiyambonga. Hallelujah. KwabaseShilo. Amen. Awu hallelujah. Sembonga uJehova. Siyakuthanda lokho esikuzwayo ukuthi mangabe sikhuleka ngokweqiniso uNkulunkulu wethu uyayizwa imikhuleko yethu bese yaphendula. Sikufisela inhlanhla dadewethu usebenze kahle ufike lapho ubungo waseShilo bezwe abantu ozobusebenza nabo ukuthi kukhona wena ubuNkulunkulu bubonakala. Ninjabule enkulu ke namhlanje ngethula la estudio insizwa kuyona namhlanje ezosithwala isikhuphuke nathi siye Shilo. uNkulunkulu ugcobe yena namhlanje kuthi kube nguyena ozothatha inkinga zabantu, inkinga zabalaleli boKhozi FM akhuphuke nathi aye altare lika Jehova. UProfeti uJimmy usifundo wakangidi esinayi studio namhlanje. Asikubingelele Prophet Ungithi, sikwamukele kuKhozi FM.
ake sibingelele mamzanele Mbokazi. Sithokoze kakhulu ukuthi bekhona la, siyabonga umusa kaNkulunkulu ukuthi size sizothokoza nabangcwele, sikhuleke nabangcwele, sikhole uNkulunkulu onamandla okwenza konke okuhlula abantu yena kumahluli. Hallelujah. Mprofeti wami namhlanje abalaleli bayibekile inkinga zabo. Bakhala ngokugula, bakhala ngokungasebenzi, bakhala ngophuzo oludakisayo, bakhala ngengxabano yemindeni, kuningi abakubekile. Kanti abaningi kakhulu izigidi zisemakhaya, abanye abakwazanga ukungena, abanye abanaso isibindi sokuphimisela ababhekene nako. NgoNkulunkulu ogcobe wena namhlanje, sithi kuthathe konke ukuqoqe, ukusisele kona kuJehova, ngoba siyazi ukuthi umkhuleko wolungileyo uJehova uyawuphendula. Hallelujah. Baba, egameni elihle lomfeletu uJesu Kristu waseNazaretha owafa wavuka, uthe ezwini lakho Nkosi engcwele asingakhathazeki ngalutho kodwa senze icelo zethu zaziwe nguwe ngokukhuleka ngonxusa nangokubonga. Nkosi engcwele, we pray egameni elihle lomfeletu uJesu Kristu waseNazaretha, sikhuleka nomlaleli Nkosi engcwele omunye egulelele embedeni, sikhuluma ukuphila ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha owafa wavuka. We pray egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha omunye umlaleli Nkosi engcwele uthe akanakho angakudla Nkosi engcwele, siyakhuleka ukuthi wena ungenelele njengoNkulunkulu ongenelelayo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakhuleka nabantwana bakho bonke Nkosi engcwele ukuthi uhlangabezane nezidimbo zabo, ngoba uNkulunkulu osizwa njalo, uNkulunkulu ohlele ezwini lakhe, uNkulunkulu othembekile. Baba, egameni elihle lomfeletu uJesu Kristu waseNazaretha, siyakhuleka even nanomama uzanele Nkosi engcwele, siyakhuleka ukuthi umphulukise umkhulule kulomkhuhlane ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu omile, siyakubonga namanje kuseni ukuthi wena uyabaphulukisa abantwana bakho, abanye abakwazanga ukuthi bakwazi ukungena la, kodwa wena uyazazi icelo zabo, usiphendula Nkosi engcwele singakakhuleki. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, sikhuluma ukuphila, sikhuluma ukukhululwa, sithumela izwi lakho egameni elihle lomfeletu uJesu Kristu waseNazaretha owafa wavuka. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Mprofeti wami namhlanje mangibuza ukuthi uNkulunkulu ubekani enhlizweni yakho, uthi wena zithobeni phambi kwakhe, yena uyakuniphakamisa. Asingene ezwini lenkosi, share nathi lokhu uNkulunkulu akubekile enhlizweni yakho. Hallelujah. Ake sivule incwadi yethu uPetru wokuqala isahluko sesihlanu, siqala ukufunda from verse number 6 wakhona. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla, ukuze aniphakamise ngesikhathi esifanele, niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokuba uyanikhathalela. Qondani nilinde isitha senu uSathane, siyahamba njengebhubesi elibhodlayo, sifuna esingamgwinya. Melanani naye niqinile ekholweni, nazi ukuthi zona lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Hallelujah. Ekseni nje ngifuna ukukhuluma nomuntu obone ngathi izimo ziyamjikela, obone ngathi izinto ziyamphendukela. Ngithi zithobe ebusweni buka Jehova, ikhona yakuphakamisa. uNkulunkulu uphakamisa abathobekileyo, uNkulunkulu uphakamisa abamesabayo. Isandla sakhe siba phezu kwakho. Awukwazi ukuphakama masuthwele uNkulunkulu, awukwazi ukuthi ungenza noma yini ephambene nentando yakhe masisandla sakhe siphezu kwakho. Ungakhathazeki ngalutho, kodwa uphonse yonke inkathazo yakho kuyena. Unomkhuleko, uNkulunkulu unamandla, uthembekile. Lokho kukhathazayo kunikeze kuyena. Angazi ukuthi yini ekukhathazayo, angazi yini obhekene nayo lapha ekhaya, kodwa uNkulunkulu uthembekile, unamandla. Lapho ngilalela khona emotweni, uNkulunkulu unamandla okukukhulula, uNkulunkulu unamandla okukuthwala, uNkulunkulu unamandla okukukhulula kuyo yonke into ekukhathazayo. Phosa zonke inkathazo zakho kuyena. Ugade uqaphele njalo isitha sethu bangcwele uSathane. uSathane ufuna ngayo yonke indlela ngaso sonke isikhathi
isikhathi. Ingakho ithi incwadi kaJohn chapter number 10 uverse number 10 isela kalizi kungokweba nokubhubhisa, kepha mina ngizile ukuba nibe nokuphila nibe nakho ukuchichime. Isitha simelene naso usathane, uyena futhi somnqoba ngezwi likaNkulunkulu. Isihlangu sethu ukukholwa, isihlangu sethu ukukholwa. Ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Ngaphandle kokukholwa awukwazi ukunqoba omubi. Bathandekayo namanje ekseni ngithi mina uNkulunkulu uphakamisa umuntu oyithobileyo. uNkulunkulu uphakamisa umuntu ongaphakeme. Lo oyiphakamisayo uyathotshiswa. Lo othobekileyo uNkulunkulu umvulela indlela ukuthi akwazi ukuphumelela. uNkulunkulu uyamphakamisa ambusise, abusise yena nesizukulwane sesizukulwane esizayo. Mlaleli wami, impakamo sometimes ziyamenza umuntu ukuthi alahlekelwe usiza abangalithola ukube bethobekile phambi kaNkulunkulu. Sisakhuphukela eShilo, uNkulunkulu unamandla okusiza mawuthobekile kuNkulunkulu. uNkulunkulu unamandla okukulapha amanxeba nezinhlungu zeminyaka uma uthobekile kuyena. Isandla sakhe siphezu kwakho, isandla sakhe sikulawula. Ilapho khona ke onamandla khona ukuthi intando kaNkulunkulu ipheleliswe kuwe. Ilapho khona onqoba khona amacebo esitha. Ilakho khona okwazi ukuma ngesibindi ngokukholwa. Uthi uSathane mekalola imcibilisholo efuna ukubhubhisa wena, ungabhubhi ngakabe isikhathi, ngoba ngumntwana kaNkulunkulu, ngoba wena usaba uNkulunkulu. Uma uSathane eza kuwe engakwazi ukuthola wena directly, uzoza emndenini wakho. Kodwa mawukholwa ukuthula okudlula uqonda konke kuzafika nasemndenini wakho. Insindiso izafika nasemndenini wakho. Namhlanje kuseni into engisho nje asizithobe phambi kukaJehova, ikhona eza kusiphakamisa. Asimfuneni yena onamandla, sikholwe izwi lakhe, sikholwe nguye. Uyamphakamisa othobekileyo, uyamphakamisa okholwa izwi lakhe, uyamphakamisa ongayiphakamisi yena. Ukuthobeka kukuvulela iminyango ngeke uyithole uma uphakeme. Hallelujah. Hallelujah. Kubalekile ngaso sonke isikhathi ukuthi sithobeke phambi kwaNkulunkulu, sithobeke nakubantu, siveze uKristu eyinkosi. Lithi izwi kaNkulunkulu uma ufunda in the book of Philippians lithi uKristu uJesu wayithobisa. Yebo, wayithobisa ekufeni kwesiphambano. Hallelujah bathandeka. Kubalekile ukuthi uyithobe up until the end. Angazi inobhekene nakho ukuthi uyithoba kwakho ikona okuzokwenza uNkulunkulu akuphakamise, ikona okuzokulungisela indlela yakho. Ukuthobeka phambi kaNkulunkulu kwenza uNkulunkulu akuphakamisa, akususe kwelinye izinga uye kwelinye izinga. Namhlanje kuseni lokho nje okuhleli kakhulu enhlizweni yami ukuthi zithobeni ebusweni benkosi, ikhona iya kuniphakamisa. Zifunani ubuso benkosi. Umuntu othandazayo, umuntu othobekileyo uyaguqa, afuna ubuso bukaNkulunkulu, afuna intando kaNkulunkulu, akhale kuNkulunkulu. Engakakhali kubantu akhale kuNkulunkulu, engakaceli kumakhelwane acele kuNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uthembekile. Asizithobe ebusweni benkosi, ikhona iya kusiphakamisa, ikhona iyalungisa indlela zethu. Omunye abalalela ukhale ngokuthi kukhona umunye omhluphayo ngokuthi uyadakwa, isitha siyahlasela, kodwa uNkulunkulu unamandla ukumnqobela. Lokho akukho emandleni akho, kodwa ngomkhuleko, ngomnxusela lowo muntu. uNkulunkulu unamandla ukumkhulula, uNkulunkulu uyamkhulula ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Asibambene nenyama, asibambene negazi, silwa nemimoya, simelene nemimoya. Into enye esihlaselayo uSathane. Asiphiki uyakuhlasela, kodwa siyanqoba ngaye owasithandayo. Siyanqoba nokunqoba ngoba siyakholwa izwi likaNkulunkulu, siyakholelwa entandweni kaNkulunkulu, simile ezwini likaNkulunkulu. Isimo asimguqula ukuthi unguNkulunkulu. Asikho isimo esimguqula ukuthi unguThixo. Asikholwe nguye, same ngokukholwa, sithobeke ezwini lakhe, sithobeke ebusweni baNkulunkulu, simfune othembekileyo. Uthe ezwini lakhe ngiyawazi amacebo enginawo ngempilo yakho, amacebo okuphumelelisa, amacebo okwenza ukuthi indlela yakho ibe clear phambi kwakhe, izibusiso naloko okufiswa inhliziyo yakho akufeze yena othembekile. Kholwa ngoNkulunkulu, ungamngabaza amandla akhe, ukholwe
yena yedwa ungaxubi nalutho ukholwa yena yedwa ukholwa nguNkulunkulu othembekile ngoba munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu umuntu uKristu Jesu haleluya bathandekayo we must believe in his word silikholwe izwi lakhe silikholwe izwi lakhe isimo singavumi ulikholwe izwi lakhe ifridge li empty kungekho lutho kodwa uthe wena Nkosi engcwele ezwini lakho awukaze ngimbone olungileyo esweleyo babegameni lika Jesu Kristu waseNazaretha iyona into ekufanele ukhulume izwi phezu kwesimo sakho esimeni sakho kholwa izwi ngoba ihlangu sakho sokukholwa izwi likaNkulunkulu ukukholwa vele kuvela ngokuzwa uzwa izwi likaNkulunkulu isimo sakho sizoshintsha namhlanje uNkulunkulu uthi angitshela abantwana bakhe ukuthi abathobeke kuye abamfune yena bamsabe yena bamhloniphe yena bahambe ngokwemiso zezwi lakhe then indlela yabo izawuba inhle indlela yabo iyakuphumelela indlela yabo iyakuba ilento uNkulunkulu afuna ibe yiyo uNkulunkulu wethu wathembekile njalo ezwini lakhe uthembekile njalo ezwini lakhe sengigoqa mlalele ekhaya I want you to believe the word of God ulikholelwe izwi likaNkulunkulu phezu kwaleso simo sakho asikho permanent leso simo sakho sizodlula lelo canto lele kulona uzovuka lokho kuhlupheka obhekene nakho kuzodlula ngoba inkosi yenkazimulo ifikile ukukhala inyembezo ikhala ubusuku nemini ziyasuswa ziyashabalala ngenxa ukuthi inkosi esikhonzayo ithembekile zithobeni ebusweni benkosi ikhona iyakuniphaka nifune ubuso bayo nihlole ngayo yonke isikhathi nifune emthandazweni ngoba uNkulunkulu wethu uthembekile funani inkosi kuqala funani inkosi kuqala usathane kuthi uyabonga ubonga njengani mprofeti wami ubonga njengebhubesi akasili ibhubesi kodwa ubonga njengebhubesi akalona kodwa yes usifakela uvalo yeah uyasabisa kahle more than 2000 years ago wanqotshwa mkhulu ngakithi kunalo osezweni utheni kumlaleli osekhaya njengamanje othi ngicabanga ukuthi ngikwenze konke kodwa uNkulunkulu akangiphenduli mina bengikhuleka ngiyafasta kodwa ngibone yami impendulo engathi kuphendulwa abanye khuluma naye mprofeti into engayisho nje ngithi mina hlala eShilo nesakhe isikhathi siyeza uNkulunkulu uza kukuphendula uNkulunkulu uza kungqobela ungayibulali ungayisusi kulomhlaba uNkulunkulu uza kungenelela kholwa izwi lakhe kholwa umthembu uNkulunkulu unamandla phezulu kwesimo sakho bekezela ize ifike inkosi uthi sikholwe izwi lakhe khona la uthi khona sikhulume izwi phezulu kwesimo noma isimo singavumi kodwa sime ezwini lakhe cizelela mprofeti ukubaleka kokuphambana nesimo esisibona ngamehlo enyama Umuntu okholwa izwi likaNkulunkulu uyaphambana nesimo obhekene naso ukhuluma izwi likaNkulunkulu ukhuluma isimo ukhuluma ukukholwa ukhuluma izwi likaNkulunkulu ekuyilona elikuphendulelayo ngoba asimelene nenyama negazi simelene nemimoya ukholwa ke izwi likaNkulunkulu liyakusebenzela liyabasebenzela abalikholwayo ngoba abakholwayo bayalinda bekholwe bethembe ngoba uNkulunkulu wethu wethembekile ngezikhathi zonke unamandla ongenelela esimeni sakho hlala eShilo uNkulunkulu azangenelele siyabonga kakhulu mfundisi wami siyambonga uNkulunkulu ngawe zithobeni ebusweni benkosi yoni yakuniphakamisa uProphet uJimmy uSifundo wakangidi prophet wami ibandla enikhonza ngaphansi kwalo lapha yana imlazi igama lalo ne-address nezikhathi engena ngazo inkonzo hallelujah ibandla iHouse of Prayer for All Nation House of Prayer for All Nation kuyiphi section emlazi kaDiko 6 Imbokodo Road ngaseduze nje kwakamnyandu okay yes i-address yakhona D628 Umlazi Imbokodo Road 628 yes Imbokodo Road yes nikhonza ngaziphi ikhathi isikhathi esingena ngaso u10 till 12 kodwa ngo9 siyaqala siyakhuleka siyathandaza nabangcwele vuleleke umnyango wenu uvulelekile kumzalwane othi awu bengazi ukuthi khona ibandla khona la ngakamnyandu bavumelekile ukuthi beze yebo bavumelekile bonke bangeza ebukhoneni benkosi siqala ngo9 ekseni yes liphuma ngasikhathini siphuma ngabo 12 uma befisa ukukuthinta
bakuthinda kiphi inombolo kumbe mhlambe nasey'nkundleni zokuxhumana bayakwazi ukukuthinta? Yebo bayakwazi ukungithinta ku Facebook nguJimmy wakangidi. Jimmy Ngidi Yebo. Facebook. Yes. Baphinde bangithole kule number le 074 203 1932 angiphinde 074 203 1932. Ngiphindele i-address yalapha yana ka DM Lazi negama lebandla. Yebo lapha ka DM Lazi D628 Umlazi Mbokodo Road. D628 Umlazi Mbokodo Road. Igama lebandla i House of Prayer for All Nations. Lethizwa uNkulunkulu, my house shall be called a house of prayer. Oh Nkosi yami, siyabonga kakhulu umprofeti wami. uNkulunkulu akukhulise, akwandisela, akuvikele. Kwande nje nomsebenzi omuhle wenzayo. Wande kakhulu nami mangithola ithuba ngizovela lapha kade mangiphuma manje ngisuke ngiphume early ngithi ngiphuma ngo12 nisuke seniphumile nina kodwa ngelinye ilanga uNkulunkulu uzolenza icebo. Amen ma. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyabonga kakhulu nawe ukuthi uthathe isikhathi ukuthi uze namhlanje. Amen. Sibonge kakhulu. Amen.